And it ends goalless here at FNB Stadium, and I have the man of the match, Sibongiseni Oxum Mthethwa, Indoda Mzulu. As per your request, uzizwa kanjani after that performance? Engakusho nje usibonga kakhulu. Nanokuthi kuyinjabulo futhi kusho lukhulu kusho ukuthi umuntu usebenza kanzima nanoma kuthiwa kunzima kangakanani ethimini but then siyazama ukuthi siphushe namajita. Ngeke ngize ngiyincome mina ngedwa. But ukubambisana thina sisonke namajita kwenza ukuthi nami ngiphumele obala ngivelele njengomuntu odlale kahle but then ekugcineni ngidlalanga kahle ngedwa. Ngiyamajita mina credit. Kubukeka ngathi i-team ihlangana kahle mawubheka the way the new signings adlala ngakhona uMako nangale uMunyane. Are you gelling and are you getting along as a team? It seems like there's some sort of camaraderie. Into ebaluleke kakhulu ethimini yethu nje sigqugquzela kakhulu i-brotherhood ne-unity ukubambisana ngaso sonke isikhathi. So which means ngiyam-understand manje uThabisa ukuthi udlala kanjani. Whenever uThabisa ephumile ngiyakhava, whenever uPhatheke ephumile ngiyakhava, ibuzithe out of position ngiyakhava. So ispan sami leso nokubambisana samajita noku-understandana. Na amajita afikile njengamanje samukele ngezandla ezimhlophe sakhona ukuthi siba-understande fast then yonke into yethu azama ukuthi ihlangane. Njengoba usibona sihlangene, hhayi ngokusiyimlingo le. Nje sisebenza phezu kwayo.